ulaka lokuphikisana. Ngalokho ngiyathanda ukuba amadoda akhuleke ezindaweni zonke ephakamisa izandla enjani na ezigcwele engenalulaka nani na nokuphikisana. Sidinga amadoda angenani na angenalulaka nombango noma nani na nokuphikisana. Akhuleka phamisa izandla kuzo zonke yini na izindawo. Izokhuleka kanjani le indoda ingekho position yayo? Mina nawe sesiphuvile ukuthi wena usiyindoda. Izokhuleka kanjani indoda iposition yayo ingenalulaka nentukuthelo? Niyibona le trend. Lento yenzeka in such a way indoda igcine ingabi kuposition yokukhuleka, ikhulekele wonke ini na umuntu ukhuluma ngendlu yakhe yonke. And the moment indoda ingekho kuposition angeke izikhuleke konke kuzoba. Kwenzeka kanjalo asiboni iningi lethu sonke asiboni.